0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibelelwe nganza kwethu, phinde futhi nginamukele iyona channel ehamba phambili mina lemgama ngiveza untuthu ngakho malo la sibona ama-comment. Ngizophinde ngicela ngana kwethu ukuthi mangabe usemusha lelikazi ngicela nze show ukuthi uyasubscribe, ucommente bese uyalike, share le video nganza kwethu. Inhliziyo yami ibuhlungu ngendlela esimanga ngemva nje kokuthola ke izindaba ezibuhlungu kakhulu zokudlula emhlabeni komculo Maskandi obesemncane obesenza futhi kahle kakhulu kule ndima kaMaskandi. Izindaba ezibuhlungu zokudlula emhlabeni komculo Maskandi, uDabo ke MC Nkosi Amagcokama uSicebi, awumfowethu uSicebi ungene engozini nemoto eshonela khona lapho ekade ibheke emcimbini Richards Bay iBasati Music Festival. Ubengahambi yedwa, ubehamba nensizwa asebenza nazo, bebekufewe emotweni. uSicebi udlule endaweni yesigameko, enye insizwa ebikhona kube uthi iphumise esibhedlela. Abaculi bamaskandi basukumele phezulu bathole izindaba lapha noKhuzani kanjalo nento encane nje ubone esithombeni ukuthi ke bathe mangabathola lolu daba ke base baphuthuma khona endaweni yesigameko. Abanye abaculi aloko ngenile amazwi okududuza laphana ke emndenini wakhe uSicebi laphana. Abaculi babhalene impela laphana kanjalo nawo saziwayo uphakela umthakathi ukhululekela badlulisa ungenami kwahle laphana ubhala ukuthi kodwa ibuhlungu impilo abaculi bafethu bayaphela emgwaqeni, bafela amagigi abantu abangabakhokheli. Laba bantu benza inkulu imali kodwa amaciko awalakhokhela laphana. Uthi yazi yabuhlungu inhliziyo yami ngaleli ciko Pepsi South Africa. Umvele enqanqathi angapholisa izinhliziyo zomndeni nabalandeli nesizwe sonke sasemsinga-ke laphana. Wafika izolo futhi wafaka izinhliziyo eziphukile wasethi nganza kwethu laphana. Abaningi kakhulu abaculi abathe ukubhala. Skipper senganayo omunye uproducer lejuzini ukho ubhalele naye ngokudlula kwalensizwa esencane emhlanje. Mayogathi SA uthi Dlamini mfowethu kubuhlungu kakhulu kanti sonene endimeni. Duduza Ncube faka izinhliziyo eziphukile. Xolisani Sibu Mcuneka, Xolani Sibu Mcine ukuthi ke ngifole uKhuzani ngabo past 12 ebusuku ephuthuma endaweni okwenzeka kuwe lo muke. Emveni kwalokho akubange kusalaleka ingqondo ivesane yama ngathi ke kuya kafika bheke kambe mhlawumbe uqulekile umfana wathi kuthiwa usemboze ngoplastic wavesana kwaphela nasozanini. Awukwazi kwalukhuni isizwe samabhinca lena nje ayikhulumeki isidalo isizwe samabhinca ke laphana. Lala ngokuthula xhawulisize isibongo sabadlamini usiphakamisile South Africa yonke. RIP Nkosi iyamagcokama. Nganza ukuthi baningi kakhulu esingeke size sibaqede laphana, kodwa nje nganza ukuthi siqinisekisile indaba zokuthi ke Nkosi Amagcokama ivelele ingozi ilibangise Richards Bay la ishonele khona ke endaweni yesigameko. Sizwe sonke sikhungathekile ngalomfana wezinganza kwethu ngathi umphefumulo ensiza engahamba kahle nakuba kungakholakali kunzima nokwamukela kuthina abalandeli bomculo Maskandi. Kodwa ke intando kaNkulunkulu ngephikisa nanini. Mangabe uNkulunkulu sevumile akekho ongathi cha ihambe kahle insizwa kithi sizoyithola phambili. Kuyona vele namhlanje nganza kwethu ke lapha nevideo ebuhlungu ngendlela esimanga. Ningakhohlwa ukuthi ngiyathanda nibe nosuku lomnandi. Seniphuma kanjani ngelasiboni, ngithanda kakhulu.